Mangibingelele. Wena othi kunezinto zakho ezivalekile. Bamba la, ngikunikeza ke manje umuthi ozokwazi ukuthi uqaqele izinto zakho. But ngifuna ukukutshela into eyodwa. Makuwukuthi umuthi awukusebenzeli, ake udlalele ngakwilongwe. Uthatha ilongwe nje leli lenkomo, ilongwe lenkomo leli. Angilazi igama lalesihlahla, ngilazi ngesilungu, likhohliwe futhi nakhona. But imbali le uyithola kakhulu emajalidini abelungu. So into oyenzayo, thatha ilongwe, thola ilongwe nje elingangesandla, bese uthola amaqabunga lembali, but ungawathathi lawa nezimbobo. Thatha lawa asavalekile. Mhlambe uthatha amaqabunga mhlamba la ko9. Wagxoba bese wahlanganise nelongwe, bese uyageza. Ngalesikhathi ugeza uyakhuluma ukuthi izinto zakho mazivuleke, inhlanhla yakho mayivuleke, okuboshiwe kwempilo yakho makuvuleke. Ufake nosawudi orafo mahla, usawudi orafo mahla, isalt, ukufake la ugeze, uyageza lento ugeza ngayo ekseni nantambama, ikhethe ogeza ngazo. Mawugeze before 6 o'clock ngale, geza mase uzolala ntambama. Izokwazi ukuthi iqaqele izibopho zakho eziboshiwe, noma bekuthiwa bekufunge kwathi umuthi awuzusebenza kuwena. La umuthi uyasebenza. Thola lembali, uthole ilongwe, thola usawudoma kahle, uhlanganise, uyikhande lento, uyixove yonke, ubese uyageza ngalento, awuyihuqe emzimbeni, uyifaka emanzini, mhlawumbe amanzi angango5 liter, ubese uyageza, ugeze. Makuwukuthi ufuna ukugquma ngayo, uyakwazi ukuthi ugqume ngayo futhi. Okay, siyabonga, makube kuhle ke, makukhanye, makube mhlophe. Abantu mabasebenze, izinto zabo mazikhanye. Siyabonga, siyathokoza. Camaku.